Moses Ngwenya wahlangana nabo David Masondo ngabo 1975 76 saqamba iband lethiwa iSoul Brothers besebancane kakhulu lapha ngicabanga mina singena 16 years or 15 years uma sihlangana nabo David sahlangana ke eGano sarekhoda ingoma kuthiwa umshoza wami eyaduma kakhulu. That was our first hit Soul Brothers ethi umshoza wami nje It was our first hit ke ngoma ethi umshoza wami namanje abantu basayithanda. Masidlala nje emashowini basuma bame ngenyawo ngoba bathi sibakhumbuza besebancane. Abanye futhi bathi sibakhumbuza abazali babo ngoba yebo besebenza eMagauteng ngoDisemba beze emakhaya baphathela lezi ngoma. Basho kabantu tata, basho kabantu tata mani akungoku nibambile lento aningoku nikumculo wombhaqanga kwisizwe soMzantsi Afrika ningamaqhawe enibangela ba abantu abanjengojikijwa bangene emculweni wesintu basasaze wona. Kwisizwe soMzantsi Afrika ufuna uthini kwintsha kuba nina niyenze lento nayibeke libala, ufuna uthini kwintsha kuba nikumzekelo omhle kakhulu kwisizwe sethu? Ngizothi kwintsha laba abaculayo abasanda kufika emculweni kuhle kakhulu umculo omnandi impela uma ngabe uziphethe kahle. Ngithi kubona ngoba nathi safika sibancane noma ngisho besinawo 16 years but sabekezela kithi ke bokubuhlungu ngoba uthe ngo1979 kwashona uTuza Mthethwa obakade idlalile isigita kuthina. Ngoba nzima kakhulu wena mfowethu Jikijwa ngoba sacishe sayeka ukucula ngoba besibancane sithusa ukuthi nangumuntu esaphambi kwethu ebendeni yabo. Kwathola ukuthi abalandeli bethu nabathandi bombhaqanga bathi hayi bafana ningayiyeki lento, basibhalela incwadi abengekho ama-cellphone ngalezo nkathi. Besibhalela bathi please bafana ningayeki ningahlukani, uNkulunkulu owazi ukuthi wenzayo ningane. Indlela zikaNkulunkulu ziza ngendlela eziningi, kufanele sibekeze thina bazosithandazisa nathi kuke sithandaza. So-ke ngithile kule game encane esafuna ukucula abazimisele emculweni, umuntu apractice insimbi yakhe. Yabona njengami nje lento ngayithenga kudala. Yabona mina ekhaya ngoba ngifuna ukuyazi yonke e-up to Z. So uma umculi lawo ethanda i-instrument yakho uyipractice ngempela, uzinike isikhathi soku-excela okanye noma uyacula noma udlala i-instrument ethize, udlala igitara noma udlala ama-drum, zinike isikhathi ukupractice lento uyithande ngoba uthando lwakho phambili. Tata masiwalele ngaphesheya. Tata kudala nikule ndima inoba i-album senizikhuphile zingaphi kuba mna ndiqaba kwaxesha kufika ezi-albums zithi isiphiwo hamba phepha lam uyonikhonzela kulezo ndaba. Yabona kube khona nezinye ke i-albums kube khona nala album yakho ithe Black Moses apho ke nezangoma zizoqaba kwelo thuwa kube khona nezinye ingoma ezithi ushaywa njalo zininzi mana ama-album wena andinawo phaya kum ndithi nsojo namanye futhi anzima kakhulu anje isilingo. Yabona imfihlo yenu tata ebangaba nithi niqhubeke niye phambili nifumane isupport kwisizwe soMzantsi Afrika onokuyibeka elibala khona ukuze abantu bahambe kule ndlela kodwa ke ndiyayazi ke inhlanhla zabantu azifani. Hayi kulula mfethu, yazi ukuthi njengoba nishilo mawuzike isikhathi kulento yenzayo uzothande kanti futhi ke nenhlanhla uMasondo ubephiwe